Amathathu elikaYise neNdodana nekaMoya oNgcwele. uNkulunkulu onamandla, siyakhuleka Msindisi waphezulu. Baba, sifika kuwe izinkinga zethu, Nkosi namandla. uNkulunkulu onamandla, thela umoya wakho ongcwele phezu kwey'ngane zakho. uNkulunkulu onamandla, Jehova, thembele kuwe wena Melusi wezulu, ngilozi yokukhanya. Cela usikhokhelele kuko konke esikwenzayo, Nkulunkulu mdali wezulu nomhlaba. Baba Jehova, singabantwana bakho, Nkulunkulu onamandla, sinawo amandla, sicela usikhokhelele konke esikwenzayo, sikwenze ngegama lakho, ngomusa wakho, Nkulunkulu onamandla. Jehova, wasiletha kulo mhlaba, kodwa Nkosi yami namandla, sizosebenza kanzima, Nkulunkulu namandla. Ima nathi ngazo zonke izikhathi, amandla, Nkosi, sekunzima, sekuhleni, Nkulunkulu namandla. Useluse njengezimvu zakho, mdala wezinsuku, Nkulunkulu onamandla. Siyabonga konke osenzela khona kulo mhlaba, ngiyozokulunga. Useluse kuze kube naphakade, Mninimandla wonke. Ngiyabonga. Amen.